ngathi indlela ibuza kwabaphambili ngibabuzile induku bayibambi. Guys, ngiyazazi le ngane eqhamuka lapha. Mina utandayazi umngane wethu. Hayi ngithi mina nje guys sibayendlela babafika izolo lapha. Sezayitshela bona izingane. Yena bafika izocabazela ngakuthini. Mina into engiqala ngayo abafana nje. Oh, lokhosi lo hambe lokhuluma ngathi bangibakabana. Yey, kwenzakalani lapha? Eyani meeting nibambe lapha. Bona ngishadeze sibuza umbuzo obhedayo bo. Engathi ngiyakhohlwa ukuthi angisami lonke lapha. Hayi sisiphatha ngaphandle. Khona kanjani? Ade ngixabene buka senibumbene anihambe indawo oqala ugaqo ngasekhaya. Ntwana sikhune kontana sahluka ngekhono ndaba bathi senza ngcono nkulumo ezilibe zama ukusicona mara we keep doing this sasanconya kandla ngiyaphakamisa ngiyazi bayancanya behama backnets phambili bazogcwala ngigawule ngibheke kusindaba kalikwala mara siye ngithola muzalo ngirepa kuphela kulomhlaba ngamane egcwale yami inzalo things change ngiyavuma kunjalo hayi pose bavume ngighost besho lobo nami gothi yaya to success is where I go to ngumlilo weshogo mawukhola ungangilokothi